Uzex Darlista ngifuna ukushiyonga naye reason onganqomi. Inhliziyo yakhe isala iphathaphatha komntwana emikulusudi. Amazwi ngizoyehlisa emphinjweni kamnandi ngosuku. Angazi mhlambe mina ngiyothanda yona engayazi. Lento iyaqala ukwenzeka kimi angiyazi. Bathi akwazi ukuthanda umuntu ethi first sight. Kodwa kimi noma nje ikubona sekuvele kokhwele kwemini enhlizweni yami. Ngishici ishamile ngeke zokhona. Amaketa ngothando asevela ngikinatela ngezinhliziyo yami ishaka u10 ngesecond. No ntombazane impela ngiyaqala ukukubona. Kodwa sengivele ngachazeka inkondlo yothando ngawo yavele yabhaleka kuyami inhliziyo. Inkwenhliziyo yami usuvule wabhala washelelela kulamuli ngokusheshsha ngasengikhipha lamazwi amnandi awushukela etini aqeda isimile entombini enza umama ezayishandulukazi yaFilistini. Ngifuna ukushunga naye reason onganqomi. Inhliziyo yakhe isala iphathaphatha komntwana emikulusudi. Amazwi ngizowehlisa emphinjweni kamnandi ngosuku. Ngiyazi nawe uyaqala ukungibona. Angizukuthembisa izwi nomhlaba. Ngiyazi ukuthi intombi ishelwa ngamanga. Kodwa mina angizimisela ukuthi oluthi uthando lwakhe ngamanga. Eyakhe inhliziyo ngizoyivikela kwaManazaretha evikela umuzi wasebuhleni. Nasebini nasebuhleni ngizoba seduze kwakho. Uma kwenzekile inhliziyo yakhe yathunukala noma yalimala angizokuyithunga ngenalito kwisiketi. Ngizolanda specialist le phesheya kwelandle ukuze ngibe nesiqiniseko sokuthi inhliziyo yakho ayithunukala. Angeni phela wena uspecial. Ngiyazi futhi sengiyakubona ukuthi sewuchazekile. Nezi lakho seliyagedlezela ususaba kona nje ukungiqoma cause usuku lokuqala sibona buka. Izobalula kakhulu lento. Vula ushayithe inhliziyo yakho press ibutton receive mina wami senguvulile. Ngase ngikusendela nemizwa yothando lami. Thatha nansi inamba yami ukuze sizokwazi ukuthi sihlele i-first date. Ngifuna ukushunga naye reason onganqomi. Inhliziyo yakhe isala iphathaphatha komntwana emikulusudi. Amazwi ngizoyehlisa emphinjweni kamnandi ngosuku.